Emazweni unale mali ingane ekhaya zisele nogogo bafuna imali bafuna impilo Kodwa uyanini Emazweni ngisale nogogo udlala ngidla kwami ku-microwave ngibuzile kodwa ngibuzile kawu2 ukuthi okabani lokudla kusave microwave kwangaphendula umuntu so wase wakudla ngase ngakudla malume awuhambe kunoma yiphi inkabani ufike ubuze ukuthi wabani nomsebenzi kawu2 mama ngaphenduli uyawuthatha yes